Sanibona, igama lami nguNelisiwe Ntshangase. Ngiyathemba ni-right. So guys, ngisemsebenzini bekade ngicabanga ngase ngithi othi-ke ngenze ividiyo. So ngicabanga lento ukuthi, you know guys, as a human being, umuntu nomuntu unesayidi elihle nelimbi. If singabantu umuntu nomuntu unesayidi elihle nelimbi, but asimustika phela esayidini elilodwa kunamasayidi awu-2 elihle nelimbi. Njengokuthi nje mangizokwenza umzekelo, umuntu unenhliziyo embi, okay, kujwayelekile vele lokho. Umuntu uma enenhliziyo embi, uyaziwa ukuthi unenhliziyo embi and siyakhuluma ngayo ukuthi unenhliziyo embi. Kodwa enenhliziyo embi enjalo, likhona isayidi elihle ngaye. Kuwukuthi kuphela angeke silibone ngesimo sokuthi le nhliziyo embi anayo or lezi zinto ezimbi azenzayo zivele zigqibe lokho okuhle ngaye. Khumbula ngithe as a human being sinesayidi elihle nelimbi. Noma ubani nje ophila emhlabeni ophefumulayo unesayidi elihle nelimbi. Ngiphinde futhi ngibeke isibonelo, njengokuthi nje if ngisemngcwabeni or kushoniwe ekhaya kini, akekho umuntu wakwazi ukuma wathi njengoba kushona usisi wami bazalwane, usisi wami ubekade enenhliziyo embi. Amukho kesho kanjalo. Noma ngabe kuthiwa kunomuntu onogogo, akekho umuntu ongathi ugogo wami bekade enenhliziyo embi futhi ugogo wami bekade ethakatha. No, akekho umuntu ongasho leyo nto. Engathakatha impela azenze izinto ezimbi kubantu, kodwa fanele hlezi nazi ukuthi umuntu nomuntu unesayidi elihle nelimbi. Kuzoba yilo ozoduma ngokuthi ave right, shame, ave nenhliziyo enhle, shame. Ubokwazi ukuthi njengoba kugqame okuhle ngaye, kukhona lokho esingakwazi thina ngaye okubi ngaye. Niyayizwa ke leyo guy, injalo nje ayijiki. So umuntu angazi akhulume ngomuntu ngobuhle bakhe ngoba eseshonile. And enye into futhi, umuntu mchaze njengoba enjalo. Ungabeki lokho okuhle ngaye if kuwukuthi mhlambe njani, yabo. Beka amasayidi o-2. If ube nenhliziyo embi, chaza ukuthi hayi shame, bengimthanda usisi wami or cousin wami but ube nenhliziyo embi. Bengimthanda usisi wami or cousin wami but yey, emadodeni ubengave ewathanda. Yazi guys, ezinye izinto uthola ukuthi uyahlala ungazazi ngomuntu, kodwa once washona khona leli sayidi elivelayo ngaye. Noma ungahlala ungakhulumi ngaye emngcwabeni, but as a family siyahlala sikhulume ngaye ukuthi hawu shame, ube kanje, yabo. So nalo ongazi uzogcina sezwe ukuthi yabo. Yes, injalo nje. So guys, engizama ukukucacisa la, yes, singabantu siyawenza amaphutha, amukho umuntu ongalezi iphutha. But-ke phela musa phela ubusugxila emaphutheni ami kakhulu. Yes, ungakhuluma ngamaphutha ami, yabo. But phela nalokho okuhle ngami khuluma ngakho. Injalo nje ithandwa zami, ayijiki nje. Ngiyanithanda guys, please ngicela bandla ni-like, ni-subscribe, ni-comment, ni-share. Ngiyakuthokozela lokho to ukusupporta i-channel yami. Ngizonibona kwividiyo elandelayo.